Eliphumile ke namhlanje. Sifaka kangaka nje ilanga sinanekhansela. Kodwa alinamsebenzi walutho. Umuntu mana vote nje la. Oh bakithi. Kazi likhamsephi leli khansela amanzi asinawo namhlanje. Kanti ke ngikhamisa khona la. Hawu khansela. Cha ngiyaxolisa khansela bengingakuboni. Hayi khululeka nje khululeka. Siyiqembu elikhulu iBBM party. Sithe sikulethele eNigros food parcel. Wemfeka. Ufuna ungitshela ukuthi wena selokwagcina ngalolu yakhetho uwina. Usuqhamuka usuzothi ivembu futhi manje ngoba usufuna ukuthi sikuvotele. Angithi uyawazi ukuthi uWard 58 emkhulu kangakanani. Manje na ke bengisawukhamisa kwezinye indawo nje sengibuyile ke ngizokhamisa la. Ayithi wazi ukuthi ngiyakhamisa wena. Hayi khansela bengingakusho kabi lokho. Bengimane siyabonga ukuthi bakithi. Wemfeka. Yini lemfeka? Ungazosivulethela iMovite usilethele netamati soso. Uthi sovota kanjani sovotela lento? Yona into efanele sidle uma kuthi siyovotela wena. Uyabona ke iMovite le yona ezokunikeza amandla anele ukuthi ukwazi ukuthi usuke la uye lapha pheshe voting station ufike ubone lapha kubhaliwe BBM party bhale ukhansela Mfeka na kubuso bami ufaka uX omkhulu lapha bese uphinda ukwazi ukubuya futhi uzela ekhaya. Yona ezokunika amandla. Nani namadoda angaka. Ngiphelezela ikhansela lilethi iMovite notamati sauce. So wenzani thina utamati sauce? Wemfeka. Awuchazele mina. Ngiyabona ukuthi awukho serious ngokuba ikhansela. Ufuna ukungitshela ukuthi ikhansela lonke lingahamba umuzi nomuzi nebhluku elidabukile. Utajukelwa amabhluku ufuna sikuthembe kodwa khansela ukuthi kukhona into ephusile ozosilethela yona. Istayela ke leso ungasinaki into kufanele uyenze nje ukulungiselela ukuthi uyovota kuphela. Engqondo yakho yale manguza ayisophindi iphume la kuwe. Yabona ke into engingazi ukuthi ngizoyinikisa kanjani ile ukuthi lo nithi ngwasemangoza mina angiyena owasemangoza mina. Hayi. Hayi. Sambeni. Udle kahle lapho uvote kahle. Sanibona mina uMfeka ikhansela lelihle nilithandayo ngithi ke anginikhumbuze phela ukuthi ningivotele nje basiyokhethweni nje angithi niyakhumbula ukuthi nagcina nithe anginakhele uswimming pool lapha eXhaphozini ngizowakha uswimming pool ngiyezwa nabanye bakhala ngokuthi abasebenzi
ngizomlandela inyanga yasemangozi ezokwenza isiqiniseko sokuthi izoninikeza igubhu nonke nithwale nibe nemali. Comrade, asirecruit nayo le ndoda le. Singabe sayishiya le ndoda le. Ngiyazi energy ingabe sasana. Comrade Lam. Yini PPM le? Usabuza. Ngayona iphelele mangaba nje. Okay. Siphethe into ezikhala kahle lapho. Ngingakhohlwa Wethu. Awukho lokhu futhi udliwe ekhaya. Phela ziyashintsha izinto manje. So izinto zenzeka iPPM le. Sihamba la senzenjani? Usemshiye. asemshiye somthatha mase Amselingane ukuthi apho mase sathatha. Ayingamsela ingane. Aha. Viva PPM viva. ngane ngakhohlwa ukuvotela njalo. Nawo nomthembo wafakwa yimina emsebenzini ungakhohlwa ukuvotela. Umaskito. Bekani nje sidliwa umaskito kodwa sinekhansela. Ayikho lento. Hayi. Hawu ntombi endala ninjani? Hayi ngeke kahleni. Sekwabanye futhi. Hayi kahleni bo, kahleni. Hawu. Nizohlala nizofuna ukuzokhankasa la, andluleleni phambili. Hawu gogo ngiyacela nje usiphe ithubuzo ukuthi sifuna ukuthini kuwena. Khansela kodwa ngathi uphambukile nawe. Mawuthi gogo akuyela ugogo lo. Uyambona ukuthi itshitshi le. Oh, sikhathole kagogo. Muhle lokhu ngamani uthi iyouth endala. Wema seningangela. Lalelani-ke bafana bami nginitshele. Ngibhezi la mina. Hawu. Kenza iwashini. Kufanele ngiyiqede le washini. Yabona kwayelamanzi, asinawo amanzi. Kwayelamanzi engisebenzisa ngiwasebenzisayo. Ngwanikezwe nangi umfana kaNhlangulela ngoba size siwathenge kuyena. Angithi amakhansela asiwazi ukuthi enzani. Kanti ke gogo uma ukhathazeke ngale washing yakho yabona ushabalala uzoshabalalisa inkinga kule ndawo. Iwashing le ngihamba nananga uMakhamisa. uMakhamisa usebenze for 15 years laundry ewashing ingubo nje kuphela. Iwashing yakho le uzoyiwasha ngesikhulu isivinini Makhamisa. Iwashing nje akayibheki. Washela nanga ugogo. Ihlanganetsha siya deploya khona bawashayo khona benza kubanjisenwe. Hawu. Yabo, kuyazi ngathi niyazi ukuthi izandla ivuma. Phela nginamathambo. Akusavumi lutho nje. Ahlula ngisho lamaphilisi ebhayisikili. Hayi gogo. Ngalontela. Hayi kubi mfana wami. Ushabalala uzosishabalalisa zonke ke lezo nkinga. Yabona nje uma nivotela ushabalala kulolu khetho olizayo. Ngizokwenza isiqiniseko ukuthi umuzi nomuzi kule ndawo uba ne-washing machine yawo. Hayi bo Shabalala. Ngiphinde ngenza isiqiniseko sokuthi nginakhela izindlu zomxhaso kodwa zibe ama-double story. Hayi lo dote nawe akhele umfeka. Hey. Ziyavuzwa uyibona nje. Fanele masilala sibeke indishi lapha nalapha. Izwani ikhansela elinjani ke lelo. Ngiphinde ngenza isiqiniseko sokuthi nginakhela izindlu zangasese eziflashwayo. Awusu. Makhamisa ujameleni ngoba phela ngithe washa ingubo zagogo. Kanti hayi ukuthi bengithi si Makhamisa uyedwa uMakhamisa la. Iqhubha kweyakhe indawo ukhansela usaqhubha la. Awuwashe ngisabhiza lo daba lobucayi. okay ngiwashe ke mina ke Makhamisa kuzokhamisana Ibuqhuba lapho wena Makhamisa qhuba nawe ekhaya. Hayi impela gogo. Bami ake ngibonge nje ukuthi lento enizoyenza futhi ngiyabona ukuthi engathithi makuphatha nina sizokwazi ukuyibona intuthu ngoba uyalibona leli khansela leli umfeka ufika la uzongitshela ukuthi ufuna sihambe siyongivotela ubese unginikeza iplastic uthi ama food parcel mangithi ngithi phakathi imofite netamati sauce. Ilona impela ke ikhansela lidinga ukukhanselwa leli. Ungemshabalala. Yes. Shabalala uyasebenza. Suka nje. Uzoshabalalisa ushabalala. Hayi. awu gogo nalokho owakho Khansela. Ishilo ngathi itshitshi leli. Isaphila. ngiswese madoda Hayi Iyona nto ke nizoyenza. Iyona nto enizoyenza nithi nizoyenza. Service delivery leyo kuzongijaja.
Hayi. Ngoma uthi liyakufanela. Hayi yabona amakhamisa manje uzosikhatha nogogo awuwashe la ijistrini yagogo uyeke ukubuza imibuzo engasile. Awazi futhi ukhathazwa yini ngoba lento uthi nje uyiwasha. Ayiwashwa nakakhulu. Hayi usixolele ntombi endala umakhamisa zibuye zingathathi kahle. Awu hayi into engenankinga lesithanda kabi thina abantu asebadala abazithandayo. Khona wangenza ngase nginake enye into. Ukule service delivery yakho. Hawu kwangiphinda futhi lokho. Eshuthi maningi. Usewuyena futhi ugogo. Ngathi khona umuntu omemezayo. Yebo. Kodwa naye ugogo oy. Imake mfana ngiyeza. Sinamaningi shuthi. Bayisola phela imambana nje ukuthi iyabathanda uBenton. Yazi wekhansela ngiyabona indlela ngibuka ngayo. Shuthi ufike ngihlale kuyena. Hayi mafavu ukukhuzeka. Yini manje khansela siya deliver nje. Usufuna ukudeliver ngaphezulu nangezansi. Khansela. Khuzeka mafavu. Fanele babone ukuthi siyasebenza abantu. Hayi delivery ngena ngasenhla nangezansi izoba inkinga. Hawu. Aha anilekelele lapha madoda ngathi khona inkinga. Makhamisa lekelelana ugogo lapha. Woza siba. Awundawo zonke manje. Lekelelani lapha. Dedela salikwazi sikhona. Athi Hey, sikhona. Bazomehlisa khululeka ntombi endala. yabona ke. Ngihlala nangumzukulu wami njengoba nimbona ukhubazekile. Anginalutho. Ngisho kufanele ukuthi ngabe ufanele ukuthi aye endlini engasese akakwazi. Uzogqoka amanapukeni ngenxa yokuthi alikho itoilet akwazi ukuthi ayikhulule kulona. Ngenxa yekhansela njalo langithembisa ukuthi lizoletha iservice unyaka ka15 manje kade phethe. Usafuna ukungena kodwa. Hayi. Gogo. Bengifuna ukusho ukuthi sekumoshakele la sengizonele gogo. Yezwa. Ilento engihlalelayo 365 days a year ngiphiphana nendoda endala kanje ngenxa yaleli khansela leli. Kanti wena yasho leyo mpahla. Hayi gogo wena khululeka thina sesoyithatha la. Inkinga zakho uzoyishabalalisa ngempela ushabalala. Cha thina gogo khululeka umafavuka. Hayi une diploma kulento. Une diploma ye nursing. Uyazi lento yokuphipha abantu abashiye benuka kahle ngathi bafaka istay soft. Lento wayifundela benokhansela. Sewesikhathi sakho ke Awushintshe namzukulu. Ngeke Shintsha umzukulu ma. Ngeke ngibeke ikhansela phansi. Ngibeke njengoba ngibamba ikhansela nje ngiyaliphakamisa ikhansela. Khansela bekunganjani kube wena oyithathela umsebenzi waphela wena vele. Siphakamisa yena. Siphakamisa yena yazehlisa. Phakama khansela. Phakama khansela. Kube yimina ophipha islami. Phakama khansela. Ake ngithi nje ukuthi anikwazi ukwenza yekani nizozenzela. Sifuna ikhansela libona alisi ukuthi konele iglate hayi. Khansela. Shona khona. Phakama khansela. Kulungile. Soqhubeka mina newashi. Khansela. Senizokunikeza Kulungile gogo samshintshela khona la ngaphakathi. Hey musukuminga mani musukuminga. Okay ngeke ngisaminga. Yes. Hey unukisa kanga. Kanti benidla ikabishi la ekhaya. Hayi bakhansela bese ubhontshisi nje. Yes. Hayibo. Kulungile kagogo hayi sengimshintshile umzukulu wakho. Yazi gogo ngibona ukuthi ubaba Shabalala uyindoda elungile yazi ngcono vele nje sivele simvotele nje kubelula. Hayi nami ngiyabona siyabonga Shabalala. Uyindoda nje yabona nje umuntu ongakuthembela kuyena. Ayandele bande into yenzile. Awukahleka awumeke ekhahla awumeke. Yini uyanukelwa? Kunukele uthi kubuye ngihlushwe isayinasi. Hayi sinawo sonke ke gogo hayi. Ayikhona unisayinasi hayi. Asamba kusafuna Iyantanta nje lapha. Hayi gogo sibonke uyazi ke uX ufaka eduze kwekhanda la Shabalala. Hawu. Amandla.
Ungangenzike kanjalo gogo sengenzi Esibongela yini. Mandla awethu iphunga. Hayi elabo. Hayi siyabonga. Fotelani ushabalala. Hey nini? Yabona nina bosisakaliyasha. Ningiphiphisa isihlama ngizobe ikhansela. Yabona nini? Bukani. Soxabana ngempela. Kodwa wona umsebenzi wekhansela loyo. Ngithe nenze sure ukuthi ama-volunteer wonke abhizi axhumeke ama-poster lapha nifake yonke indawo. I-volunteer elingeke lize lifake ama-poster mase ngiwinile ngeke lize yilidle inyama ebrayini. Bawafake nje. Konakele ndoda. Awuma sibuye sikhulume nje. Konakele. Yini manje mabhele? Hey, buka ibhodi njani? Buka ibhodi lakho. Hawu, ngoba bese liyabonakala nje ukuthi bese lifake ubani Angazi noma likhanyelwe noma lenziwe njani. Usabuza. Usho ungaboni ukuthi msenze kashabalala le. Ushabalala usefuna ungidla umzila mina. Udle yaphula ngomese ushabalala mawunganakile. Ngeke usithole isikhundla. Uyazi ushabalala uyaganga. Uma ngicabanga ukuthi uzodla lesi sikhundla lesi kweyesami isikhathi eside kangaka. Uyaganga. Uyakubona ngimhlazane ngifile over my dead body mina la ngizobe cancelela ward 58 oze kubuye uJesu. Yini manje wangihleka? Usho ngeke usaba ikhansela. Phela uJesu sebuye kabili wefeke. Ubuyile le eshow. Kodwa nangu uJesu nangu uJesu ngambona nami eyoshopha ekseni. Yabona wena into engiyibonayo. Yabona make ngaqede nje ukuwina ngalolu khetho lolu ngizokwenza sure ukuthi awutholi ngishuzi kodwa. Awutholi ngisho isent ngiyakutshela mina. Awuze ngokudelela la. Hamba la. Okay. So afaka nje wona amabhuti kodwa ushabalala uzakabi umbheke uyawudla lo mzila. Amabhene bayekusebenza bazongitshela indawo. Has. Hayi bo. Skin sangane. Hawu mabavuka Uzela manje. yini manje mfethu ngisajaha ukuyobheka mina mfethu. Yini uphuma mfethu? Bengisawucosha okuncane la mfethu. Noma uphuma eDRC nawe. Yini ubonani manje mfethu? Nakho nje ushaya iCombat. Hayi lalela kwahle ukuganga. Sindile amasosha ehamba odwa kwasinda wena. Lutho mfethu mina bengisawucosha okuncane uyazi mfethu umuntu uthenga ongangamandla akhe. Ngithi ake ngipheke namhlanje yini ma uyibambe lapho ke. Kahle. Wena awukwazi ukuyocosha. Mafavuku uyibona Amandla akho ngiyawazi hamba phelephi. ngingedwa phela mina. Futhi ngiyabona ifood parcel kaMfeka lo. Kwaze kube yinini kodwa mfowethu uSkin Sengane nidlala uMfeka? At least umfeki uyayibona into ayenzayo thina. Zonke izinto asithembisa sona siyayibona. Iyona into anithembisona Uthe kusakuncane lokhu kukhulu okuzayo. unikeza ama food parcel abhedayo lento enoshukela ngako alishoni into ezophuza manje iti iphele ngoba naku sekwama elections kade sonke lesikhathi ethule Umuntu oyedwa wena lo shabalala wakho ongamazi nokuthi uvumbukapi oqhamuka usuzomvotela uyamazi mfana wami kuyolandela igama lakhe oshabalala sonhleka nzi bheke nje nina nixishwe ngezikipa ezo extra large kuthi uyokhulela phakathi thina uyabona la kushabalala sishaya ngomedium into ehlala thaqa ukhombisa ukuthi intuthuko iqala nje uyabona ukuthi iyeza ubona ngisho indlela enza ngayo izinto hayi lo Mfeka wena lenkuxa le ayifundile ayazi lutho ubona ngisho ihlela ama food parcel uyabona ukuthi lo muntu akana ngqondo ungakhipha ifood parcel yempuphu nensipho kanye uthi abantu abenze njani badla insipho ngempuphu noma bawasha impuphu ngensipho Umfeka nganitshela abafana bami akho ngqondo la wena ushabalala wakho uyamazi waba isibongo hawu hayi angisazi Yazi sithanda sami angikholwa ukuthi mina lo thetha nekhansela. Hayi. Baby, mina bengivele ngazi ukuthi lolu khetho ngiyaliwina kulokho. And wena into engicela uyazi sithando sami, awuseyena uYolanda. Kumele mhlawumbe siye Home Affairs siyoshintsha igama lakho. Sishintshe uYolanda kube uMam Khansela.
Ngicela ukutshela ngebazi bakholwa abangani bami baxoxela lento. Bhema-ke o. Abangani bakho uzobusubatshelelana. Hawu. Baby, ufuna umphakathi ungithathe kanjani? Ufuna kube ngathi ngiyikhansela elijolayo? Cause phela manje umphakathi uzoyitshela ukuthi mina ngisanda kubekwa nje sengithatha imali yomphakathi ngijola ngayo namantombazana. Please baby, ngicela nje okwamanje lento le kube imfihlo yethu until mhlambe kuze kube ukuthi like is official mhlambe ngiyavela kini or something. Hayi khulileka ke sithanda sama usho kanjalo ngiyakuzwa. Yazi, ngikuthandela nokuba understanding nje baby. Phela mina ngikhahlelwa ke kahle esifubeni. Ale inwele zakho ngathi iphupho lenyoni. Ozokabula. ngifike nganilethela ama-food parcel anilethela ama-Movite la nadla nasutha sengiyasuka lapho aningivoteli mina ngisanibamba yabona nje kusukela kusasa ngiyaze ngihamba umuzi nomuzi ngizokholektha ama-food parcel ami nginenzela zonke izinto nina nilasuka lapho nozotela ushabalala wayetheni ngizonibambeza nabele la kusukela namhlanje ntambama ukuze kuyose kusasa kuseni ngisho ngaphela iviki lonke ngiyeza umuzi nomuzi ngizolanda ama-food parcel ami enganinikeza wona mabuya ngiyakubona ngiyeza ngizolanda ama-food parcel ami osewadlile nje ngifuna ovolo obeke lapha ngabo saqeda nama-Movite wami la umuntu engivale ngepex abuyise sayilanda umuzi nomuzi ngiyanitshena angikwazi ukungenza nje mina hawu ngiyanitshena nivotelani iphepha yami nini novotele nona yonke lento enganinikeza yona ngiyayifuna nanenye samanika yona Ayingane zabo nalabo abafuna esikoleni bengakhokhile ngizokhipha ezikoleni ufuna ubona bazofunda kanjani manje Wesley buyisa skipper esephepha yami leso skipper musu baleka buyise ikhipha ngehlala yami sefuna ukuveza ama-address azibuye hawu thatha ikhipha zami zetha ama-address transformer ngifunanga kwa-transformer wena amasola leyatransforma yafakwa mina nemali yami leyatransforma leyo hawu nalentiyela futhi ngikhipha njani ovotelo wakhuma njani ovotelanga ngicabanga ukuzokhokhela ngani le moto wanguku wena uzalwe mina hawu mhlawumbe uma wakho nje ukuze ngithole umsebenzi wami ngisayikhansela hawu ngani ngicathi ngizokhokhela ngani imoto nina lela thandeleni lokugunda utshani ngiyalivala lapho Njengoba ngikutshela ke mngani wami ukuthi yabo lo mbhekile njengamanje. Umese sikhansela. Umuntu kaShabalala mngani wami lo mbuka njengamanje. Webayoli, yazi ukuthi angikholwa. Shuthi mngani wami incwadi zekhansela sizoyithatha kuwena. Hayibo sisi lalela wena njengoba ujola nendoda yakaSimende wake wangizwa mina ngithi ngizolanda uSimende kini. Hawu Yolanda wa personal manje mngani wangu ngapha mina ngiyakujabulela njengomngani. Hayi ngiyazilalela mngani wami bengisho nje ukuthi kodwa ke incwadi zekhansela khululeke uzosithola ekhaya noma mhlawumbe ngithi incwadi sika baby wami ngizothola ekhaya. Shuthi nathi ke sesithi incwadi kaSibari. Hayi kuzwakala kahle mawusho kanjalo yazi. Kade ngifuna ukukhombisa into. Ukuthekela uShabalala namanga ngiyatshela ngiphila usoft life omthembisile ukuthi ayikho into engizongayitholi as long as Lalela mngani wami yazini awungiphe phela number yaShabalala ongimfonela ngibonke into enhle kangaka. Ngiyazibona ukuthi njani ba? Hawu yini manje? Usufuna ukumntshontsha? Ngimntshontshe kanjani? Ngifuna ukubonga mina kuphela Uyakhumbula ukuthi wenzani ku-ex yami? Ndabe wena wawumlandelela ngiyakwazi lokho ungayitshela ngikwazi ngiyakwazi mbali ukuthi wawumfuna awumyela nakubo kwakuthi wena ongakufuni so please uShabalala uthi ucabanga ukuthi ngumngane onjani kanti wena hayi sis no ngiright I can't with my Shabalala sisi la hayi so right ke sisi ucabanga ukuthi ngumngane onjani hayi uyabhora hayi sisi ngwela uyinhlanhla hawu ufuna uyithathela bye hayi wamadoda hayi mhlola ngalesikhathi ikhansela lisalele khansela mafavuke yini ekseni kusa nje madoda wakhansela ongichazele kahle sofike sikhiphe elinye ikhansela ngokuthi liyavilapha sovila phela wena umusha sha hayi mafavuka kwenziwa kanje ekseni kusa yazi ngisalunga la ngaphakathi sikhankasa ubungivusa ngo4 kuyoshawa 1 wena usungithetha kwenziwa kanjalo manje ngoba sesikubekile
awulalela inkinga zabantu kwezomphakathi njengekhansela. Ukhala ngani mafana? Sinenkinga siwumphakathi bese ngakubekela ukuthi usuwe enkundla amasudu kanje. Oh, lungile. Na inkinga yami oqala. Khansela umfowethu. Futhi ingakho ngangikhuthala kangaka khansela ukuthi akubekwe wena ngoba bengazi ukuthi mekwahlala wena khansela inkinga zethu zosolveka zonke. Kwenze njani mafavuka? Nginenkinga lapha kumama khansela. Hayi, uyangincintshe kumayini. Ukumaya nje into engingasayazi khansela. Ngibona ngigijima nawe nje sihambe sikhankasa. Ingibulela indlala khansela. Kuyenzeka nakhona phela ngicosha nje mangingenela lo 350. Into esibhlungu ke manje kwawona lo 350 ke awusangeni kwawona ke manje. Khansela ngeke khonto kufanele uyenze ngalento. Wemafavuka ungitshela. Usuke lekuseni la usuka khona uzongivusa la ekseni ngisabhizi la ngaphakathi kanti uzongiphuphela la ikhansela lingenaphi endabeni yenkonzo yasekamerweni. Njengekhansela khona into ongayenza lapho khona into ongayenza khansela. Yabona amafavuke ngathi nani nizoba uhlupho madoda manje nizoqhubeka ngalendlela ngeke sizizwana. Number 1 la ikwami la akusikhona eofisini la lamasipala. Uma udinga usizo olufana lo 350 fanele ufike kumina eoffice Monday. Angikusho kona lokho khansela ukuthi njobe inkinga zimbili nje usungabona ukuthi ubamba kweyiphi kodwa khona inkinga okufanele uyicazulule la njengekhansela lethu futhi wena uyangixaka manje mawusuthi ikwakho la thina singabakho wena ikwakho la kusho ukuthi nathi ikithi la khansela senifuna ukudla nomuzwa wami manje hayi yabona ke lento engathi izosicabanisa ngempela ke manje madoda la akusikhona emaofisini ekhansela angisebenzeli la ngisebenzele eofisini le kusho ukuthi khansela ngifike kuwena eofisini. Fika kumina eofisini Monday. Cha kodwa khansela ngisale sengiyibhanqa zonke nje inkinga zami ngizendlala ukuze mase ngifike eoffice zibe seyilungile. Okay kunenkinga yemali yensipho nje yokugeza. Ukuze umuntu phela akwazi ukuvuka nuke njengabantu bonke. Hayi khansela uyazibona ukuthi unjani wena? Abantu bakho bese beba njani bona? Bese kuba khansela ke nemadlana phela zokugibela umuntu emeyofuna amatoho. Yabona mafavuka into esengizoyenza kuwena manje sengizokuthela induku. Into engizoyenza ngizothatha ukukhansela lo ngibeke eceleni ngikuthela induku. Ngoba ngathi uzodelela la. Ngicela amafavuka esihlangane eoffice Monday. Kulungile khansela bengasho sifike lapho. Khansela office khansela. Office Monday. Mayikhohlwa lezo inkinga. Khansela madoda. Inkinga zokuqala nje. Ikhansela la Ward 58 ngingakusiza. Hayi wemfowethu. Awusenayo inamba yami? Oh, Makhamisa kanti wena. Awusangizwa nangezwi. Ngiyakuzwa Makhamisa ufunani? Washintsha khansela. Hayi kulungile mfethu cha bengifuna ukubuza nje ukuthi manje imali yamathenda lesidla nini bafu? Nakho ke. Iyona nje into edume ekhanda lakhe indaba yamathenda kuphela. Phela selokhu wena nje waqala waba ikhansela ngeza kuthi usavuka nangoYolanda. Wena na? Hayibo. Indaba kaYolanda uyizwa ngubani? Hawu. uYolanda hayibo uhlezelana uhleli nabangani bakhe ngaphakathi uhambe kweleta ngegama lakho uthi wena njengoba uyikhansela uzofika ukhokha thatha aboma ice droppers ungabona la uthatha ama ice droppers angaza wamani mhlamba wo 2000 uYolanda kayenza ndonto ngiyakutshela ay Makhamisa hayi ndoda sobuye esikhulume ngisenza ama duties ekhansela la Baba khansela nginenkinga la ingane yami ayibhoshi sekuphela izinsuku ingabhoshi ngile kamakhelwane uSimakhelwane ngizela kuwena ngizobika Wentombazana awufundiswanga ukuthi mawufika emzini nomuntu into yokuqala oyenzayo uyabingelela Hey ngiyaxolisa isinami nginenkinga eziningi nje Manje awungitsheleke ikhansela lingenaphi engalini engabhoshi noma kubhaliwe ukuthi ngibhoshisa ingane la ekhaya Angazi ukuthi awuthathi ingane uyise eclinic nokuthi uze le khanseleni Babushabalala uyazi ukuthi kule ndawo asinawo ama clinic and kuthiwa wena umuntu ozosekhela ama clinic kule ndawo Hey wentombazane akapheli ngisho isonto elilodwa vo ngiyikhansela already seningifuna ama clinic benimiyekeleni umfeka beningayifuni ngani clinic ngifeka benilinde mina ukuthi ngize ngibe ikhansela mase nifuna kumina iclinic hayi man ngathi nani nibuye nibe too much imphakathi sasi too much manje sasi too much manje wena usitshotho senzele everything esikhathi kuvotela sasi too much manje wentombazane awuthathe lengane yakhe engabhoshi uhambe uyichatha man ilento yena ukuthi zithi ingane zincane already senifunza uphuthu zonke lezi zinto eziqinile ngeke ingane ihlale ingaqunjelwa ugijima uzobika ekhanseleni ingane ingabhoshi hamba uchatha ingane man sekunje
kulungile sobambana. Hawu. Yazi ngithi ngizama ukuba kind. Nangu omunye. Kanti ikhansela liphumula nini ngempela? Ndodana. Hawu siyabonga ngani yami. Siyakubongela ukuthi uwine andikubona ukuthi kushisa umfuthu lapha kodwa waphuma phambili. Hayi siyabonga kokombatha. Bakithi. Cha ngani yami ngithe angize la kuwena. Ngizoyikhalela. Sinenkinga la lapha ekhaya anginali iketelo life kulezi insukwana nini. Nakube kunethi imvula phambi kwakuthanga. Selo ungagcina itiye ngalelo langa iketela lisebenzi. Hawu gogo. Ikhansela lingenaphi emaketeleni afile kanti ninjani nina abantu bakule ndawo? Hawu. Bansiwena zolo lokukhankasa wasitshela ukuthi uzosenzela yonke into. Kanti iketela ingenini kuyonke into. Gogo. Iketela leli la sithila nezinto eziserious ezidinga umphakathi. Alekho serious iketela. Angifeke mina ngibula ukuthi angiphusile itiye kodwa ungithembisile. Cha gogo angisho ukuthi ufe ungayizwa kabi. Ngicela ubuyele ekhaya. Ngizozama ukufonela ema-office nakamasipala ngibone ukuthi alikho iketela mhlambe noma eli second hand abangakuzamela lona ngizokulethela lapha kwakho. Cha mfana wami mawungenza njalo kuyobe usebenzile ngoba phela sikhethe ngoba sikwethemba. Manje masuzoshonela ushonele asazi ukuthi sokwenze njani. Singabonga kulungile mfana wami. Yes kanti kuba ikhansela kunjani yazi abantu wathi abasile emakhanda. Phethe thina la endaweni. Hey, wemkhonyovu usondele ngapha. Ya makhamisa. Mfethu, ayilalela phela. Angibheke la mfethu, yase ngishoda nje ngokusabhodlela nje phela. Uyazi ukuthi ukhansela phela njengoba esephethe mfethu, uzoyikhokha zonke lezo ikweletu umngani wami. Kanjani? Angibheke nje uzofika khokha zonke ikweletu. Kanjani makhamisa funda la phezulu kubhaliwe nje ukuthi akuphuzelwa phambi kwekhanta futhi asikweleti la ekhaya. Awu, kodwa phela nangu uyolanda intombi yekhansela umnikile nje. Ngeke makhamisa phela uyolanda intombazana. Hawu. Nala. Hayi wena man. Yini manje? Hawu. Hayibo. Gogo. Ndoya ngikweleta umuntu bandoyo. Hayi awuvule gogo. Hayi awuvule phela ntombi. Phela. Ya khona. Nisile nina bogogo ni. Gogo base 58. Nimdimi munye nogogo base 98. Siyanifita ngizosibonga ngeplate lendle. Nina gogo indaba senincenge kangasithi sivoteleni sesiyaba amavote nasawaboni lapha. Ngiyovotela ukushabalala manje. Awubusi into zethu. Umfeka uzama zonke izinto nibe right la ewadini. Ninenzani niyovotela ushabalala. Busi into kamfeka. Kwakamfeka kubuye kamfeka gogo. Yazi mina ukuthi ngumambatha. Intombi yasemambatheni mina anikwazi ukufika la emzini wami ngizokwenza lento eniyenzayo. Asenza into elona. Sebechazile ethala izinto engakunikeza zona. Omunye athola istebhisi abekhipha liyagize lapha phezulu. Liyagize sebenza ngaso liyafakwa yimi ngisayikhansela. Ikhipheni thola istebhisi wona omncane. Uzophula usiling board lapha. Batheni? Letha. Levuza. Siyasebenza manje la. Hayi. Mina. Ngiyaqayisa wena. Lezinto ayidliwa kanye. Hambani basidela vele sipotele. Ngasinanga ngemofight. Yini yona le service delivery la. Suka. Wena phuma. Votelani lebo votelani. Lento nathukaka la. Umfeka urungu. Athathi voti lami ngadlala ngalo. Umfeka urungu. Athathi voti lami ngadlala ngalo. Hey, kaze umuntu uzomthola yini? Hawu abuye amabhadi ukuthi Hawu cancel. Cancel uyadla wena la. Uyayibiza la thina siphelele ugesi ngale. Uyazi ukuthi sina 3 weeks ugesi ungekho ngale cancel. manje ngenze njani? Wena uyadla la thina siphekile cancel. Ngilambe ke shothi mina ngibe ikhansela elingadle lilambayo. Senze njani waphela thina sivotele yona ngeke buyisa la sidle le.
Yabazodelela kodwa wena. Iyona le nto ezongibuyisela ejele kanti angisafuni ukubuyela ejele khansela. Ngizama ukulungisa impilo yami ibe right la. Yeke phela udle thina asinagesi lapha sixakekile khansela wena ubhizi uyadlala izinto ezimnandi. Uyazi ngale emadamini ukuthi abantu basokole kanjani. Hawu, manje mina ngabe ngisadla abantu mabesokola emadamini. Ngakudla ugesi ungekho, ngeke ukubone lokho. Kanti yini sikubekele yona? Yazi inkinga yeni kwale ku-Eskom. Njengoba ngisho iningi into ekusamele siyilungise. Kuthiwa nina nonke ngale nasemadamini. Ikhadi lagesi anilithengi, nidla ugesi mahhala, ugesi nurobhile ngale. Asilithengi kanjani? Kuyadayiswa nganti ikhadi. Thina ngale khansela leli umfeke kade lisiphethe. Lasitshela kahle ukuthi ugesi usuthola mahhala wonke ukho la udayiswa khona. Wena kwangathi uzosiqola nje khansela. Yini manje usufuna ukuthi sithenge ugesi? Ngathi Asiyazi leyo nto thina. Umfeke wantshela ukuthi ugesi umahhala kanjani ugesi umahhala lapha yo. Wazoshintshela izinto esingazazi manje khansela. Kulungile ngizozama ukukhuluma naba-Eskom babone ukuthi balungisa kanjani. Bamba khansela ngeke. Hawu, manje singadlisa umphakathi khansela udla wedwa yini? Awuzowashiya. Hayi ngeke uzukubone lokho. Ngeke uzulungisa ugesi. Ngiyabona. I keep telling you every time how I want these things done. I always tell you I want things color coordinated and in the right sizes. You see the colors, the numbers, as I've told you before. I'm tired. Tired of what? I quit. You can't just quit. You've been working for me more than 6 months. You have a contract. Yes, I can. No, you can't. I can. I need a resignation letter. Wait, my man is cancelling. Cancelling what? Community. He's called community cancelling. Sithi ngathi uhlulwa isingesi yini oyishoyo ngisho indoda yami manje ikhansela so I don't have to deal nalento fanele ngidile nama paperwork manje ngidile nama tender so I quit. Okay, yazi intelula ngisendela i proof of address ngikusendela i resignation letter. Oh, like because awukwazi ukuthi uvele uquit. Hayi no amanzi amancane lapha ngizofonela indoda yami ikutshela yonke le nto. Oh indoda yakhe ikhansela ngilinde ngiyabuya. Indlela yokuphakanyelwa nje abantu mina ngizwani nakho. Yolanda. Yeah baby. Yeah mama. Sana sami kunefeva engicela ungenzela yona tu. Ifeva yani Yolanda singaqedi no 3 months. La bafuna incwadi ekhansela la emsebenzini. So mina ngibatshelile ukuthi ngizolifonela lize lona ngqo. Lizosho ukuthi ngihlalaphi. Bafuna kwenze njani? Ngiyaresigna njengamanje ngikhathalile into yalana so bafuna nane proof of residence and ngiyazi wena ongaba nayo and wena ngicela ufike la uzobatshela ngomlomo. Indaba yokuletha incwadi akusiyona into yami leyo. Ngicela kufike wena sithando sami ngiyacela. Yolanda usuresign emsebenzini ubuyekela emsebenzini. Hayi bosana sami lo mlungu uyangiphakamela angikwazi ukuphakanyela sana sami. Fanele ngabe njengamanje ngifocus endabeni zama paperwork lapho kuwena. Ngidile nama tender hayi lento. Hayi Yolanda wena uyahlanya yazi makhamisa beqinisile ngizwile nokuthi wena kuthiwa uhamba ukoleta ama-Astropez ngegama lami uthi ngizokhokha mina ngezimali zama-tender uyakula endekhanda. Hayi hayibo ayikho lonto leyo sana sami ngicela ungisize kulokho kuphela lokho kunye angikwazi please one favor sana sami. Yolanda incwadi ekhanselelwa nde office ukufonela mina ngeke uze kukusize bye. Hello, isemaphoyiseni lapha. Yebo, cha kusezinkokhwini wendoda. Hawu, usho ukuthini-ke manje? Sho ukuthi ngikhuluma nenkukhu nje. Sho ukuthi ngoba phela wena uzazi ukuthi ufonele yiphi inamba. Mawudala u-10111 lapha efonini yakho ucabanga ukuthi ingena leyo namba. Singakusiza ngani wendoda? Awusho. Uma ufuna ukwenza i-protection order, ufuna ukwenzela nje umphakathi wonke protection order, ungayenza kanjani into enjalo?
Uthe uyenzela bani i-protection order? Ngifuna ukuyenzela nje wonke amalungu omphakathi ngokugaxa ngenkunzi i-protection order nje umphakathi wonke ungasondeli eduze kwami. Wendoda yakithi awusho ungawuvulela kanjani wonke umphakathi i-protection order kanti wena yini le special kuwena? Umphakathi ufunani kuwena? Hey, bangifuna izinto eziningi kanti mina ngingedwa. Abanye ngala bakhala ngomama emakamerweni ukuthi ababaniki inkonzo yasekamerweni. Abanye bangifuna amaketela afile. Abanye bangifuna o350. Kuningi nje abanye bangitshela ngezingane ezingaposhi kuningi mina ngingedwa and it's getting kuningi every second. Hayi boputi kanti wena uyini? Ikhansela la Ward 58. Ikhansela lisho ushabalala? Hawu yenipela bhuti. Wasiza wafona ke sinenkinga yamanzi la e-station. Sekuyophela manje isonto wamanzi awekho. Sicela ubize noma ivatarikani nje ibe yinye isilethele amanzi nathi sisenkingeni la kade sikufuna wendoda. Yes. Nahani futhi amaphoyiseni aha man. Hey mina ngizoyithini lento? Yo. Kantolakala Hawe ma, awusiso muhle kanje, awusiso esinko. Ngicela usondele la, asikisi. Oh, ufunani ke webhuti lethe zilogogo? Awu Nkosi yami. Wamuhle ntokazi. Mina bengithi ngicela nje ukuthi uyivukele ngami uyivukele ngomakhamiso uyivukele ngomfokambambo. Umagesa ngobisi. Webhuti. Athakahle. Usho ukuthi awuyibonje usawuyona type yami? Wena mfethu. Yabo idlozi lakho. Hayi wena alikuncane idlozi lakho alikuthandi. Usho ukuthini ke? Alikuthandi idlozi lakho. Ubela kuthanda idlozi lakho ngabe likutshelile ukuthi lo muntu othi uzama ukuthi uyamreject. Umngani wekhansela baphila kanje. Bahamba kanti ikhansela la bese kuba ukuthi lona phela selisemandleni but kahle ikhansela mina ikhansela. Udala kangaka ushela ngabagama abantu. Hawu. Kusho ukuthini uthi umngane wekhansela? Uchaza khona phela ukuthi sizoba nemali, sidla imali yamathenda ngikuphathe kahle. Wena uzophila a soft life. Yabona nje futhi abantu lento izamayo ngeke izilunge, angilambeli nje emadodeni mina ungibheke kahle. Awu. Lungile. Kodwa lento ishoyo nalento oyikhulumayo ngizoyisola yaso. Uyangishwabelela. Hayibo. Ahle wena baba. Angikushwabeleli yes. Ngiyaphansi. It's just a warning. Hayi. Tell my order lapho please. Vega fusekiwe vega fusekiwe vega. Meka. Hayi ngiyeza vele office. Imali engizolivula kahle namhlanje ukuthi akulungile meya sokhuluma. Hawu. Shabalala. Mfeka. Nginganisiza ama-food parcel akathathwa la. No, sizele ngama-food parcel. Bengithi angize nje ngizohalelisa kwethu ukuthi hayi unqobe kahle hayi ayikho inkinga. Alikho leli. Yabona Mfeka. Mangabe inqondoze ngawo la ukuzama ukuzongisabisa nalabo bhululu bakho bemkhaba angeke izisebenzeke lonto isemzini wendoda la. Hayi no mshengu put down the wind ehlisa umoya. Uyabona lana nje size ngokuzokuhalalisela kuphela. Bese mhlambe sikushiyele nje lo ukubonisa nje ukuthi mhlambe hayi ngoba kusaba isichawu uxwayise nje ukuthi ubagada abantu la endaweni lezi sikhundla sitholile siza nezithi eziningi bo ukikakhulukazi nje mangabe usithathe nakubantu mhlamba kade besanenhlelo ezibalekile zomphakathi. Awume we Shabalala. Mhlawumbe mangathiwa nje mina ijoyine zakho manje. Uvukuzami ngawuthola lamathenda noma ngathiwa yokucina ama toilet mangibeke nje isinko etafuleni ingane adla amankonyane. Amabhena sisuka nawe lesi sizokhuluma olunye udaba ono ushintsha udaba manje uzokhuluma lo msangano wakho manje wena usufuna ukujoyina Uvukuzami futhi manje ungamnaki kakhulu Shabalala lo sehlulekile lo akasekho emandleni useless Mfeka ngiyeke ngikhuluma ibhizinisi nomshengu Uvame mntaka baba. La ngi-useless mina. Awuzazi wena. Gcwele imali zami la kule sesu sakho kodwa hayi ngisho ukuthi ugcwele imali nokuthiwa kunjani awusekho emandleni Mfeka kuvume lokho sikhulume nenkuzumala ngoshengu wemadoda. Yabona manizela ukuzoxabana la nizofutha lezi sele ezinkulu nizoxabanela la emzini wami ngeke ngize ngithatheke lo nonsense. Ngizocela ukuthi nithathe lemkhaba yenu egcwele imali zabantu ebenidla nishaye isopha senu nihambe la. Cha Shabalala sixabani siyalulekana. Wabala amagama akho.
awukwazi ukukhuluma kanjani. Hey wemfeka ngeke ungisabisele emzini wami benje. Shem, uthi wabala amagama akho ubucabanga ukuthi mina nawe safanele sikhulume uyabona? Sisazokhuluma. Yini. Cha ngiyeke ngisebenze noShabalala. Ngiyeke. Lawa la. Angisahambi. Baby. Awusho. Ushabalala kani leli thole sasithembisa lona. Uzola khanini kani madoda? Awukahle wesifiso. Kuneni ngikutshela ukuthi khona ungibiza ubaby. Ungibiza ubaby phambi komphakathi. Hayi wena ufuna abantu base babone ukuthi siyajola. Kahle kancane. Hayi, yabona ngiyakhathala ngempela ke manje. Sengikhathele ukuthi njalo wena uyangifihla. Sengikhathele ukuthi njalo lamasiphambi kwabantu wena lokhani ungibiza ngomzukulu wakho. Hayi, abantu kumele balazi iqiniso manje ukuthi mina nawe siyajola. Kumele bazi ukuthi khona ukushaya amanzi lapha phakathi kwethu. Sifiso. Wesifiso. Uyazi ukuthi la mina emphakathini ngihlonishwa kangakanani? Awukwazi ukuyenza leyo nto. Awukwazi ukuyenza. Hayi asingene ngaphakathi ngoba ngiyabona ukuthi khulu uzokwenza. Imakhe usumoshele futhi angani kade ngikubuza la ukuthi uShabalala leli toilet akade asithembisa lona uzola khanini kani. Hayi Sifiso. Kahle. Uyazi ukuthi amanabukeni asengiphelele. Manje uthi ngizokusiza kanjani uma usuwenze lento usuyenzile? Ayinayo ke lento. Angani wena la wathatha yonke imali yami yomholo wempesheni. Wahamba wayogembula ngayo, wabheja ngayo yonke imali. Wazi kahle ukuthi kumele ungithengene amanabukeli azokwazi ahlala inyanga yonke. Njengoba nginalenkinga le, uyazi ngizowadinga amanabukeli. Ke Sifiso. Ngicela ukukhululeke. Mina ngisazoyikhanseleni njengamanje. Ngizofika ngiwacela amanabukeni akho. Ikhansela belingithembisa ukuthi ngizolanda iketelo. Ngizofika bese ngicela nalamanabukeni. Bese silungisa nalento ke. La imini indoda kule relationship. Kumele abantu uma ngithi abantu kumele baze siyathandana, kumele kwenzeke lokho. Kumele ikhale sami isicathulo. Hayi ke kulungile ke baba. Kulungile. Kodwa nje mina ungangilokuthi phambi kwabantu. Hayi. Hayibo. Hayibo. Hawulele khansela linjani? Umuntu wangitshela ukuthi angifike ngizolanda iketelo, uqeda kasekho. Hawu ngeke ngiphinde ngithembe ikhansela. Ushabalala usevele washabalala. Awunamanga. Athi ngimfonele. Hawu, kanti unjani lo muntu? Hey. Shabalala. Hayi ngeke Shaba. Angikutshelanga. Uzora. Wena makhamisa asho umthatha wakho ngithatha kancane. Imali mina mina ke ungibekele kuphi ke la ngizohlala khona ngoba uma uzongangeke uhlale wedwa la uzohlala nobala. Makhamisa. Musu kube slow leader man. Njengoba ngize nawe la it's because sizohlala nawe sobabili. Umngani wami nje wena ngeke ngikulahle. Usho ukuthi imina wena ila together all together sizohlala la. Yeah. Usho ukuthi kusobe kuyi ungangibangisiki imina la ngenzatsi wena ngaphezulu. Awusho ke sohlala isikhathi singakanani la? Ayazi into ezokwenzeka la makhamisi. Sizohlala nje kuze kube ukuthi iyaphela yonke ithemu yami ngoba akusaphephile ngempela lapha. Sengicela ukuba nezitha nalento yabantu abaveni baqhamuke sebezongqonqoza nje angisayifuni. Manje angisafuna abantu bazi ukuthi ngihlalaphi. Ngithathe wena nje mngani wami ngoba ngikuthemba. Awungitshele uma uzongaka busuyitholele imali yamathenda akwazi phela. Nakho-ke. Ekhanda lakho makhamisa ayikho enye into edumayo ngaphandle kwethenda. Yazi kungcono nomuntu at least mhlawumbe ekuduma upotiyana ekhanda lakhe. Wena nje each and every second olicabangayo ucabanga ithenda. Cha ngibuze mina uthole ngoba ngiyazi ukuthi awunamali uthole kanjani uma uzongaka? Hayi man. Musu ukufuna ukwazi izimfihlo zahulumeni. Imfihlo yahulumeni indaba yamathenda engeke ngize ngishare nawo makhamisa. Wena uma sesifikile isikhathi sokuthi ubenefit from amathenda ngizokutshela. Okwamanje awuvala umlomo wakho singene ngaphakathi. Hayi okwamanje mfana sithi nje uThixo wenze nje wenze nje. Wenze nje wenze nje.
Yini? Ukhathele? Ukhathele? Maye mphumule. Ya. Hayi mfeka. Lento yakho kudawa nje mina ngeke ngize ngimele phela manje. Ngikhathele manje mina. Hawu. Yini ngempela? Yafana vela ngiselona ikhansela. Sengumuntu nje ojwayelekile njengani. Hayi, wena usubhebise wendiye lishelo isitolo phela manje. Wami lo. Awu baba mfene. Sorry man mfeka. Hey waphupha khansela. Kanti uyikhansela zolo lokho. Usuyithansela manje. Wayibona usudinga ikhanseling. Ikhansela elidinga i-counselling. Hayi hamba la wena manje. Hawu ngiyabadayisi nini. Mpela ubani ozomelana nokuthwala nawo zonke izinsuku noma ungibhamuza nje. Let's be. Ngeke ngiphuce isikhundla ngiphuce nobheya wami khohlwana. Ngeke. Lalela. Manje ngiyafuna lalela la. Manje ngiyafuna ungithathe ngiyini. Mina ngizolala nomnguphi ngikhalala ngisho lala. Hayi ungalala noma ikuphi la uthanda khona. Mina ngikhathela wena. Vele usanginiki lutho wena ngisathola mathenda ngithola lutho ngawe manje. Uyinto nje. Uyabona ke mawusuthi usuzolala la. Uzoshawa nabantu ke manje. Abakwazi labantu abalapha. Abakwazi labantu abalapha. Let's uphila. Iwabala yolala khona. Yonke vele lemizi ufana noThamo bekhiwe mina ngisayikhansela ngithi. Hayibo. Wena khona kumanje imali zamathenda engasakho. Subona to right manje. Very useless kumina. Phela useless awungisizi ngalutho. Abake mina ngolelela. Ulalephi? Hayi bo wena. Uzoshawa. Wena. Uyamzini abantu ngoba wenze njani manje? Abafethu umkhuzeni phela umngani wenu manje. Hophe. Ngiyeka mina ngeke. Ngeke bafethu indaba yalo muntu lona ayisuka. Piece of life. Series of life. Awuthina bomba madoda. Omageza ngobisi. Uthi sithi. Piece of life. Awuthinyo manje. We. Ay. Habe. Hey wamakhamisa, ususha emzini wami kunini ukuthi yini? Awusho, lokhu besilame ngishiye phezu kwetafula ekitchen. Usukhohliwe weshabalala ukuthi phela mina ngumbambo ngumfo kaMbambo mina ngumakhamisa wakaMbambo umageza ngobisi. Bele ngagezi ngobisi kumnandi kanje sishaya soft life. Ugeze ngobisi lami. Awu, ngazi ukanye inkencane nje senza namathendo mangaka. Hayi. Yazi ukuthi wena ngathi uzibuye singathathi kahle lekhanda. Hayi kulungile. Ngisageza ngiphazamisa. Yes! Hey, Bafo! Yes, Bafo! Linda! Awungani wami ngiyazi ke ngena imali ethenda ke manje. Ngena imali ethenda yini? Inkinga yakho le wena kuhlale kuduma ithenda. Yes kona iyona imali ethenda but incane. Awungani wami. Uthola ithenda. Hayi kona iyona imali kodwa imali umbhedo nje abayifakile kwakhe. Madoda. Hayi kodwa ayidumi ayidumi kanje mayizohamba. Imalini. Ngelile mali. Hayi incane kakhulu. Ngibona imalini. Usufuna manje ukubona amabhizinisi ekhansela. Imalini. Wakhe ibridge lengane zesikole into encane ibridge le lokwelingana hayi le. Yeah. Usufuna ukudla wedwa manje le mali yamatha. Mina ngisho ngakuthenga usimende nje kuphela. Kube le hotel, kube ithinda yosimende kuphela. Yazi noma khamisa ekhanda lakho kuduma ithenda nje uyalala uphupha ithenda. Noma ngisho ukuthi incane nakuyona imali ongazuyikhathaze ngayo ngami khuleka but khuleka ngizokuthengela nje noma ikese elilodwa lapha. Imali. Incane le mali makhamisa man. Awudodo mampela. Ngathenga ngisho usimende mina unginike ithenda yokuthenga usimende imali. Hayibo, makhamisa umuntu. Nakhona uvala ngekhanda
lami uvala ikhoma zakho la nezinye. Yini lento yenza ufaka ikhanda lami enqeni? Hayi cha lokho ngikuhloniphile la ngifake vela ngithi bese sithi masikuphethe sikufake ngaphambili vele. Akho lutho ngemuva. Usungifaka kumphambili wakho. Naseyinqeni ubina futhi. Hawu yishwa leli madoda. Ungafaka ikhanda lami enqeni zendoda endala. Igama lami nguSiphiwe Ntombela endabeni zeKings of TV indawo ke seBonela lapho khona ubaba uKhansela uShabalala azovula khona ibridge ngokusemthethweni njengoba sibona nje la ngemuva uzoshaya nje iribhini uphethe ngisho isikero la uzovula ngokusemthethweni uKhansela sikubingelele baba ngibingelela nje kakhulu kumphakathi ngiyathemba ukuthi sebeyabona ke manje ukuthi angifani noMfeka into mangiyithembisile ngiyayenza ngoba leli bridge kumele ngabe kade lakhiwa oMfeka bebhizi bedla imali ingakho ke mina uthe uhulumeni mayefaka u5 million rand ngawuthatha wonke nje obunjalo ngawufaka kule project sokwakha leli bridge la eBonela u5 million lo le bridge u5 million rand le bridge oh 5 million inkulungwane enhlanu Makhamisa le ntatheli yakho ngathi soba nenkinga nayo ngoba ngithe kwena u5 million wena wintatheli noma usunani ngempela lo i-expect ama bridge le noma intatheli umthathephi lo muntu ukuthi bengenzela ukubusisa kahle ngoba umphakathi uyilokho ofuna ukwazi yabo ukuthi ngempela libize u5 million oh yes u5 million le bridge yeah u5 million lo uyawubona nawe kanti ke wentatheli angigcini futhi nokuba ikhansela nempama ngiyayidedela umuntu umebuza imibuzo engasile ngoba ngiyasho ibridge ukuthi libe u5 million hayi ngiyaxolisa khansela akukho okubi ikhansela kona ukuthi bengenzela ukubusisela kahle umphakathi ngoba ngenzela umphakathi njengamanje ke sidedela yena ke ukhansela uShabalala ukuthi alivule ngokusemthethweni aqhumise iribhini ngoba nasi nesikero siyasibona ukuze kubonakala ngempela ukuthi ibridge livuliwe abantu sebezohamba kulona impela ake sithi nje viva Shabalala viva viva Phokuzame viva nazo-ke ngiyalivula leli bridge akumele ngabe uMfeka kadalaka yeah yes As well test driver ibridge yes amandla imani ke mphakathi zama ukuthi singangeni sebebaningi ngoba lisalisha kungenzeka lisathambile oh yeah njengamanje babukeli sifuna ukuzwa imbono yamalungu omphakathi alapha eBonela ukuthi ke lokho okwenzakele njengamanje ubona ngaphakathi bajabule kangakanani nomuzo wabo nje mayilana nalolu daba baba masikubingelele baba yebo sawubona ubani ubaba uyena ke phela osondelene kakhulu nekhansela ubaba Makhamisa yes yeah baba wami injabulo ingakanani nje mhlawumbe nokuthokomala njengoba kuzoqopheka umlando 5 million rand ayibuzwa ibhale ebusweni uyayibona lensizwa uyalibona ukuthi igeza lensizwa leli elithi lezi izinto zigezeke emhlabeni usebenzile kakhulu uShabalala ngoba mawuthi uyalibheka leli bridge isikhathi lisazosihlala izingane sazoyidlula yabo nje izingane zenza grade 11 sizowenza grade 12 isekhona awuphinde bachazela ababukeli emakhaya ukuthi leli bridge lizohlala how many years hayi la ngathi impela mhlambe u2 years le straight full 2 years lizohlala leli bridge umlando akaze kwakhona ikhansela lakhe ibridge elihlala iminyaka emingaka hayi umlando loqophekala kuyaqala nje endimeni yamakhansela ukuthi kube khona ikhansela elenza into enhle kanje for umphakathi hayi kulungile ngibonge kakhulu ngani yami hayibo kuba uShabalala nje uyena uShabalala ikhansela lami lapha kwa-Ward 58 unani la kubo road ikhansela hayi angilazi ikhansela bo wena uyikhansela lami sanda kukubeka nje singumphakathi manje uyangixaka ukuthi uzokwenzani uphuma wenzani la kumo road uyikhansela hayi man iziningi izinto ezenziwayo bengizohlangana nomeya nje i-meeting ebalekile soyibamba khona la kumo road i-meeting kumo road usuhlangane nemeya
Sifunani imeya kuMorota usukuhlala la khansela. I-meeting enjani le? Baluziphi? Yabo nje wena. Hayi phela ukuthi manje kanti mawuyikhansela kusho ukuthi awusayihamba indawo. Ngoba phela nama-meeting ayabanjelwa noma ikuphi. Ayikho i-meeting ebanjelwa kuMorota. Into engixakayo wena usanda ukubeka khansela. Ngoba sithi uzosithuthukisa ngasekhaya. Zolo lokho manje usugijima uMorota ngemali. Akuzona imali zethu lezi, akuzona imali ze-infrastructure. Yabona ke iyona into ezosixabanisa ke lento osuyikhuluma manje. Iyona into ezosixabanisa ngoba phela manje angazona shothi uqasa uMorota. Hayi wena ungadingeki kuMorota. Hayi man suka phela bengizosupporta nami la i-local business njengokhansela. Ngoba ziningi ingane ezisuka lapha kwa 58. Yeah. Eziphusha amabhizinisi khona la kuMorota. Hayi ngiyakuzwa. Yeah, so njengokhansela mangasa support ibhizinisi nizosupport ubani kanti ngabe ngikhansela elinjani? Hayi lento uyakhuluma ngempela ngoba kubalekile ukusakha ukusupporta njengomuntu osupportayo. Yes. Yeah. Hey, manje ungahamba unawo 50 lapho nami ngeke kadlala la lokho nginama meeting yabo manje ngishawa imali yokugibela manje njengekhansela lami hawu 50 rand uyinje kwena sesizoxabana ke manje ukhansela ufuna ngibhedela ke manje ukuba ungibona ngabe uzothatha uphi lo 50 khansela kadudla imali yomphakathi labo ungadla imali yomphakathi la wena ekulama meeting akho mina njengoba ungifice emalutshwane nje ngiyindoda ethanda ukukhuluma ngenzeka ukuthi le ndaba yakho yala uthola ukuthi sengiyasho nje mhlawumbe sengiyakhuluma yabona nginakile nabafowethu udinga u50 nanko wesibili umbayithi vu khansela lami mina nawe asikaze sibonane siyophinda ihlangane mfana sikadlala amakhansela la hey upastethu uhamba uMorota Yebo ngihlala lana. Ukuzame. Nesilethela ama-food parcel. Kuze noshintsho olukhulu kakhulu emphakathini. Hayi kunjalo nje no ngeshwa ke mangikhumbula kahle wena wathi wena ulambele bafaneni. Futhi anganoma indlebe zakho ziyasebenza yini kahle. Ngathi mina angilambeli ebafaneni. Angazi ukuthi ama-food parcel omphakathi ahlangana phi. Hayi mangikhumbula kahle ukhansela uShabalala umfana futhi ke njengoba kunjalo nami ngumfana amthumile ukuthi ngihambe ngiletha ama-food parcel so manje mangikubona wena ngibona umuntu owathi akalambele bafaneni. Hayi kusalayo ke bhuda ngilambele ebafaneni. Hayi sisiyazi njani uzokuthola lokudla yehlisa impakamo nje awuthi ukubohla nje bohla vele uyeke yabo futhi wena uzobona ngifuna ukureport. Hayi lawo mazwi asekhombisa ukuthi amazwi ukuthi ucasukile nje vele kuthiwa indlala ibangulaka ake sihambe ke sokunikeza abantu abakudingayo abangenayo impakamo. Take me. Ay yabona sithando sami usufake lengubo le vele ukuthi angisokume madoda ngiphoxe sonke isimo hawu sakubamba gogo cha ngeke kanje kanjena cha abantu abamithanini ngichaze chaza gogo chaza umzukulu lo noma umkhunkulu beke ngizochaza mina yibafowethu mina nogogo siyathandana angiyani umzukulu wakhe ngiyindoda yakhe yavele indaba ye-G-string gasho apha mangami abantu abamphela ngiyathandana vele no Sifiso kodwa phela lokho nje angithi niyazi nani age is just a number. Just listen, we don't judge. Ikhansela lesithumileke lithe ake sizono ngalobudlela nebeni
ukuze kungabhori. No Movite, no tomato sauce, no Mfeka anymore. Indlela nifuna bube namafutha. Nanka ka amafutha. Siyabonga kodwa 1 kg. Ikhansela phela lisaqala. Lento izoyenza njalo ngama-fortnight. Ayikwazi ingane ukuthi ithizalwa bese ivele iyahamba nje satabuzela ikhansela. Hayi ngile siyabonga. Sase u1. Kona bengicela ukubuza. Uphi yena ukhansela? Secret location. Ukhansela kwathina simazi. Amakhansela futhi ayabulawa kulezi insuku. Angithi uyazi ukuthi umfeka lo akathozile la emoyeni. Ukuphepha kwekhansela ke kufanele ngaziwa. Awu kodwa akasabambi nocingo ke la ekhona. Cha, kanti uzolibamba manje. Nokuthi wena gogo yazi ukuthi mawubone thina ubone yena. Sifana ngone ndodana. Phela nje wena mawufona ikhansela sikhona thina. Siyamtshela siyayiqala sinamba. Sibonza ugogo lo kamzukulu bambe phone. Yini ke inkinga? Hayi kulungile ngiyabonga. Hayi siyabonga. Hayi kodwa ngoba niyakhuluma usungatshelela manje benza njani Kahle mina ngathi ngikhathele ukuyifihla. Kumele ngazi ukuthi ngisilavithi sakho. hayi yabona lento sizosaphazeka yonke indawo le angijwazi ukuthi nanesikhundla esontweni ikona okuhle uthando libonakala uthando laziwe. hayi sazothini asale sesiqhubeka sithandana ngoba sekuyaziwa vele iyona into engiyifuna ke leyo bathi ke ngibeka ukudla kahleke usumoshile futhi Sifiso hayi ngeke khathele phela nami hayi ngeke uyiboneke manje hayi ngeke Sifiso we hayi Yabona into ngenze yona uma ufuna incwadi zekhansela ngizokunika fa hawu shabalala makhamisa kanti khona nenzani hayi senzani hayi wena wenzani hey bawusho hawu hayibo yini lento oyenzayo mina ngabe ngibuza wena ukuthi wenzani wena wenziwa yini ukuthi ngini mangikuthuma ukuthi hambisa ama-food parcel emzini yabantu mase uhamba utshela abantu ukuthi balambile hawu uzokuripota phela la umbali ukuthi wena befanele uhambise i-food parcel lapha kubo wafika wathi balambile bayizilambi bayizichaka wathi ngeke ubanike ama-food parcel mabengavumi ukuthi bayizichaka balambile lokho akushilo manje mayireport reporter wena ungaqokile angqo wena makhamisa soxabana ke manje uzufuna ukuthi wena ungaqoki wedwa emzini wami njengoba nawe ugqoke itrunk mina ngikwazi manje ukuthi ukuhamba ngikhululeke kwami wayesesuka lesuka khona ezoreport reporter eji engaqokile naye reporter ngethawula nje ekamelweni makhamisa cela ungilalele angithi phela njengoba ngiyikhansela abantu uma nje oyazi sinenkinga yamanzi amanzi so amanzi njengoba engekho ukwazile ukuthi ke angifonele ngase ngiyamtshela ukuthi njengokhansela angeza ngizomgezisa la kwami akwazi phela abantu bami bangagezi mina amanzi nginawo ngiyikhansela wayesethi uzongireport bezokuripota phela kodwa futhi asalisegeza ngoba kufuna kube ngathi umphakathi sengulahlile ngoba sengihlala esilungwini bezongireport reportana manje wenzani reportanani bese nibhala nestatement hawu akumona ngithi ngiyalishela kangangiqoma kulungile umona nje Yolanda mfethu njengoba ngikubizelela bengibizela ukuthi ngizokutshela ukuthi kwenzakalani Akuma khamisa ngikhulumela into egijimayo esheshayo engizoyizwa like uthini Ngicela ukuthi nje uthi okay ubeke umbali kanye noShabalala ngibabonile like umbali indoda yami uShabalala kwenzakalani endlini umbali uhlanganiswa yini noShabalala bengaqokile ngaqokile umbali engaqokanga nendoda yami
Makhamisa akekho umuntu ongazi ukuthi uShabalala belongs to me. Shabalala umuntu wami. Cela uphinde ungibambe ngibambe kanjani? Ngeke. Siphi lesi sifana? Lalela Yolanda. Lento sisangayenza thina sangayilungisa thina sobabili. Hey ayikho into ehlanganisa. Into ehlanganisa mina nawe. Bulala. Ngiyacela mfethu, ngiyacela ube nami unginike isikhathi ngikwazi uzohila. Hayi nonsense. Uzohila mawunawo. Hayi nonsense. Ngiyofuna hey. Ubumbali. Cela. Ngaka nonsense. Ngicela rubbish. Ubumbali. Okusho mina nkosami emhlabeni. Akekho umuntu ongithanda. Ungitshele wembali. Uthatha khona ungifuna ngishabalala. Indoda yami. Sisi akekho umuntu ongazi ukuthi ushabalala walo. Nami indoda yami sisi. Ujola kanjani naye? Kahle ungijola kanjani naye? Uyakhumbula ufuna inamba yakhe? Wawufuna ukwenza lento angisingakutshela. Hey wena, ushabalala uze kumina ubone mina ubone ukuthi ngingcono. Sisi. Wenzani? Ngizokukhalela. Ima ngakujimela. Ngizokukhombisa wena. Ngilinde kancane. Nginika isikhathi. Jema sisi. Jema. Akenziwa kanjani? Jema sisi ngikulindele. Wenzani? Angenziwa nje kanjani. Jema. Jema. Qeda lokho jima kwakho. Sisi. Angenziwa nje kanjani.